Ao, ao. La, la, la. La, la, la. Ao, ao. La, la, la. Sisi ao, ao, ao. La, la. La. Ao, ao. La, la, la. Sisi au, au, au. La, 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 la. Siyadiliva. Siyadiliva bakwethu. Asilalana. Siyadiliva, siyadiliva, nawe collector, siyadiliva, tola mategi, nawe collector. Siyadiliva, uhlaleleni, ungakolekti imoto yakho, ngoba thina sidayisa imoto. Oh, sengikhohle usibena bengelela. Sanibonani. Niyaphila kodwa ingane wethu phela heavy zisajabulela nangu ovele wa hlephola iGrand Item. Njengobani ungavela athenga imoto nje. La la la. La la la. La la la. La la la. Unelokhunja nje wena. Le into sticker la. Isisikome ekukude chomi lapha. Washala le. Dance. Washa. Dance. Uzalan manje. Dance. Oh. Dazani. Eka bani ngathi lefoni lokhu idlala. Mazeka tho. Yile ngemva. Awe ma. Vi, ehlisa umoya. Hayi akakahle lo. Wenza amabonga asufika kahleka umbheke. Sidayisa imoto la ekhaya bese siyakudansela. Washala le. Yebo. Yehe. Washala le. Le. Washala le. Free performance. Ibo phela semahala ha. Ningangiphansi. Guys, kwamnandi kule page. Angijwayele ukuba la ngiyagora khona. Free performance.
Yabona la ekhaya bayawona umcimbi. Bayawona lo mcimbi ya breaking the mcimbi. Hayibo. Noma. Khona umuntu othi where is my girlfriend Noma la. Hayibo. They are gonna get arrested. No, it's Wednesday. Yo, ngeke khehla. Happy Wednesday, everybody. numbers? Guys, sanibonani, thank you so much for joining. Okhulumalana uNoma, sanibonani la ekhaya. Ngihamba no Hila Sunday. Ncamo. Yebo bakithi phala zala halfway to Central lezi. Ezidayisa ini izimoto. So, lapho Tigimoto. You know what to do. The number is there. Okay. Yebo. Yo. Angazi ukuthi ngithini. Who else can DJ? Angazi ukuthi ngithini. Angazi ngithini. Like bunjani? Ngithini? Ngithini? Unomali lobhudilo sesikhulile Funa ngithini? Yes, we deliver nationwide. Sawubona wenomkhosi. Sawubona nomkhosi sisi. Siyathemba ukuthi kuyaphileka nathi siyaphila. Yikho ukuthi nje sesisuke nje sa. Kodwa khona sawubona Bella, uzibhela. Noma imini uBella. Base ngikho aware. Noma ngikho aware imini uBella. Sengivele ngehla ngekilogram 1050 kilograms. Someone like I heard you guys are good. To those who just joined, welcome to Isiphalaphala Saka Halfway live yaphila Sunday ncaba. Ha? Ufuna ukuthi nibona ukuthi
la ekhaya senzani style semoto kukhona ukuthi kunjani we sell tikoloyi bangwana bayesu angiyazi into enje rireke oyena ilokhu nje yami kwani i-tripod yami kwani Oh yeah, ibumbi. umadle kukunikile wena yakho No, I think probably. didn't you say he has his own Yeah, I think she lives in or something like that. guys ningahambi ngisafuna ukuyothatha i-tra khona ngizoma laphaya khona sizokwazi ukukhuluma kahle because uma nginiphethe kanje aniphatheki philani idla ukudla he izokunetha ithawula elimanzi mfana wami abona-ke manje umadleka akaze nibone umadleka uyibeke phi i-tripod yambolo yo just like you're ruining everything you touch you ruin fucking hell anyways as nibone umadleka uyibeke phi-tripod yambolo No. Usho kahle njalo. baba ufuna malini And uloya isikole. Ufuna ukuqeda malini kwani? hayi no sanginikile sanibona igama mina ngophilani ngwavuma sengidayisa imoto khona la ka halfway la uyakusho phila nivumase la ngeke ngidle abantu bengibuka phela phela Ngiyamusho ngani live sikhuluma indaba yethu la nje. angeke ngidle abantu kusho bengibuka ukuthi lokho is not like manje khona umuntu oshilo ukuthi nani uphilani kade esicela imboleko imali kuyosoka Hayi ke hawe ma. iyona nto eshisayo yathuza phela leyo nto leyo ukuthi uphilani ngathi mdala kanje ufuna ukuyosoka magic itshitshi sawubona philani vumasi sawubona magic I can do magic ngizwenze njani ngiyazi ngisazobuya ku-live kwamanje uthi we miss uthe yakhumbula idla nana mfethu awume mfethu izokhala ithole elimanzi idla awume mfethu uzodla sawubona na magic yabona ukuthi sanibona ma-followers ma-followers nama-viewers kaphila sande sanibona mina igama lami nguphilani ngwavumase yabona umuntu ofuna ukuthenga imoto nje lapha-ke ngoba-ke umphathi uphilani ngwavumase ngidayisa imoto khona la ka-halfway Durban Central opposite McDonald. By the way, MCA taxi rank. So now if you're looking to buy a car ngabusabheka kude woza fish kithi lo of course woza kithi ngabusabheka kude hayibo magic yabathanda ngabafana ifeni ya awusengikushanti ifeni yami ifollower yami siyafollowishana no-magic well we are friends phoyizwe ziyayikhala futhi besengikhumbula unqothi QT Sekuphasi, hi sekuphasi. ngobs Awubonakala kakhulu. Phuma ilakhulu athi nami. ngeno Bonakala 7 kakhulu kodwa hello Nqobile Nqobile application fana ngosubmit application how precious sisi izinto ayishoyo hayi buvuyiswa Mina phela nge-agent. Akukhulunywa, Mina dog. I-agent mina mele ngifuna iy'mali zami akukhulunywa akukhulunyelwana ufaka i-CV nje apply akekho umuntu okhulunyelwayo yazi yes bebesathina uyahalisa hayibo ezebona ukuthi nengithusayo uyahalisa Precious Kamageba hayi uphilani shame uvuyiswa wafana nami nje wephila hayibo akukhulunyelwana besilondiwe akekho umuntu owakhulunyelwa la akekho umuntu wangena ngokuthi samkhulumela hayi angeke uthanda abafana wena naqala wathi ngikhombisa usibo nokudla. good evening Mia hi Mia hayibo kuthiwa umphucelani Like why? hayibo They want to niyabathanda know. abafana nina They want to know what? They hi want to handsome know. Hello, Mia. Mama Mia. I'm so thirsty. Why?
Hi Mia, how you doing Mia? So that's the friend. Hope you good. Mia. Tall guy for sure doing wonders. Hayibo nina. Uyangazi, ngingathula umuntu ngazi ngempela, wazi nokuthi ngimoto. Sabona Awazi webhuti ngempela. long time hey. Hayibo. Ngase umuntu enazana naye. Nontando, ngenzeka impela ukuthi sisi. Ngeke umuntu evele long time nje ngazi ngibonana nemapuna. Amagcwabe. Sawubona amagcwabe. Kunjani? Intombi zolova lezi ezithi hey handsome. Kushuthi phela olova bekho handsome ziyathuka nazo mayibona handsome. Sandi ukuthi naze nabahle bazukula. Hawu Nkosi yami Siyabonga, sibonga. Gogo wethu. Ngiyabonga nami gogo. Nje fanele nje yami. No spiritually ngimuhle. Nje amfanele. Affordable cars less than 5,000 a month. Definitely we have it. Take my number. Toyota Vitz. Noma ngasayisho but zikhona ziningi. You're gonna get it. If you want it, you're gonna get it. You will definitely get it. Njengobona neseshini. If you want it, yabo manje can akuyoba get it. life kahle lapha manje ngithi uthini Go. umphathi ke. Sawa mphathi. Cha umphathi wethu sina ma sales cadets. Esinomphathi thina manje. Uke mphathi. Sidlala ngeke. Phela ngimazi mina ngakamazi. Hey shuthi sorry. Shuthi ayikakaweli ngakuwena leyo mvula yokuphatha. Hayi bingakawe. Ngoba ngisaba. Uvi. Thwani ke? Magic it's when I know Sbo, we are following each other most now. I'm following, it's just that you don't follow me back. Wena nana ngaba follow. Hawu awucabangi ngifuna ukuthi maphuma kule live ubuka ama notifications ami ubona ukuthi bangaka abantu abangifollowishayo ngosuku. Iqade lihle nje uthi philani. Hayibo. Allo qade lihle. Abazali beni nazi bayabuka lo live. Ukhohlisa abantu. Siyabuza uthi nje 1 rand bafethi ngiyacela yikho phela lento yami. Zama usave lo 1 rand loyo. Nangu triple hearts uthi nje. Yey. Besiyabu. Yey. Besiyabusa. Ubuqonda hey. Ubuqonda ukuthi 1 million angithi ozolanda C9. Qade lihle uthi Sibonga unfollowile ngenze the same. iPhone I. Hey asikhulumi ke indaba zabantu la. Ngeke kehle. Ukhanyo uthi Toyota Vitz is too small though. Then increase your budget to get a SUV. Now, I'm talking about Grand i10. Do you like Grand i10? Do you like the Atos? Those cars are more or less the same size. Mhlambe Grand i10 is sedan at least. Nana. Usahluko uthi nje. Usahluko uthi may the customers allocate you guys. Cause siyami siyabonga kakhulu wesahluko. Siyabonga nami ngingapha. Nje fanele Awudle njalo. bilani. Ngeke lo. Ngeke ngidle abantu bengibuka. Angikwazi ukwenza lokho. Base restaurant wenze njani? Akufani, that's the thing. Are you guys a couple? How? Kanjani manje? Emsebenzini. Awuthula nje. Ake Imlinda achaza. Simlinda achaza mhlawumbe. No, uyamphendula ngamehlo manje. Uyamphendula. Uyamphendula ngamehlo. Ngilele nje haya. Kahlahla you are I sleeping need on to duty. wake up dog. Uyamphendula ngamehlo manje. Ukuthi awungazi into ngitshwana nobani manje. Cha bo. Mina kangazi ngitshola nobani shothi. Cha, it's not even about ukuthi nje wena ujola nobani. Wena akwazi ukuthola nobani. It's not even about that. That's my chat. Like yini wena ekwenza mawubona umfana nentombazana uqala sibayajola. Like that's the first thing. Awusho ngisho ukuthi ningobhuti. Bhuti nosisi. Cabanga umjolo nje. Mhlawumbe it could be cousin. Yo, Yabo. amangqondo eno. Suzuki Swift. Yebo ngikhona Suzuki Swift. Ama Suzuki Swift akhona, ama Suzuki Desire akhona, ama Grand i10. Ama socks, ama vest. Everything that you want, you will get it here. Don't worry about the price. Don't worry. If you want a car, we can definitely make something for you. We'll make it for you, my friend. Uthi no 5 rand. Don't worry. Umntana wethu o cute usekhaya. Ingane kagogo phela leya. How much Hyundai Creta 2022 and That's its number newer? yakho. The Warzone one. 2002 naya Khona that's its number kanana njengamanje. Le yamhlophe le. It's 249, right? Yes, it's 249 990. That's a So cre- you no wena usho ilokhuzana. ikhona iCreta emhlophe. No, Okay. definitely not. 249 welokhuzana we
Ngizothi vula stock sheet mase uyibona ukuthi 49 bese ngiyakusakaza. Take us. No. Qinisile. Very. Hey, how? Very. Just take my number. Ka-2022 le ngale We do have ka-2023. it. We do have it. It's Oh, lento sikhuluma ngalo la 249. customer. 249 Tap tap nangret 2023 for him. Come on people. Yeah, we are. Any card that you want? Any card that you want, people? Sihlala khona ePakistan lo. Wathathe ePakistan. Amashangana wona. Anything I will do for you, my friend. Mangu khona imoto uyidingayo la sizokuthathela yona. Wazi usondele ngapha ka halfway. Noma ngabe yiphi imoto uyidingayo sokutholela yona kahle. Ufuna ukugejima udrive yona la, wazi sokuthathela imoto la. Anyways, guys, yeah. On the reels, eh? Ngifuna ish. On the reels, guys. Mawufuna nje imoto, guys. Noma ngabe imoto efunayo, uwoza ekhaya, uwoza ka halfway sizokutholela imoto. Sizokutholela imoto kalula nje, kalula. Any car that you might need, come to us. How much is a Grand i10? Grand i10 esinayo i220,000, 219 kahle kahle, 219. So installments akhona plus or minus 4.5. Plus or minus 4.5. But okay, installment can still be less than that or be above that. Ngenxa mhlambe ke interest rates that's also ithola a bank. Also nikezwa ibank. Ngenxa interest rates nje ozonikezwa ibank. So it can be more than that, it can be below that. But the best way to find out is to do that application for you. Sizokwenza the application, you know. We don't mind at all. We don't mind. So come on, people. If you need a car, please don't look any further. Please do not look any further. Come to our people. Come to us. Papa ikhona uzona. No. Isho ukuthi papa lapho noma usukhethile lapho kulabi yami. Ngase ngikhetshile, it feels like sengowami life noma ngasona wami. Ngabo sengikhetshile. Because uma ngabe ufuna ukuthenga imoto, ungabe usabheka kude, ukhona unana lana, nathi siphakathi lana sidayisa khona izimoto. Kumbe ufuna imoto enkulu, imoto encane, sidayise konke thina lana. Sidayise konke lana, ujikeleza ngapha kuMacD, la uzithola khona sihlala phakathi la sidayise khona izimoto. Azona isicefe philani yezwa uzosibanga isicefe. Azosibanga isicefe. So into kumele uyenze ke wena manje ukusheshisa ufike la ekhaya uthatha inamba laphana use WhatsApp usende message lapho ku WhatsApp uwenze sure ukuthi phela wenze uyasheshisa ngoba manje isikhathi sihambile bafikile abantu njalo lana bathengisa imoto. So now siyacela phela ukuthi usheshise ngoba phela ziyaphela ngapha imoto. Ujikeleze nje ngapho ufikile lana ka halfway zokuthathela khona imoto yakho kahle nje kakhulu futhi. Uzoboshwa wena. Uzoboshwa serious. Uzanze uthenga imoto nganza wethu. Uzothiwa siye nomzulu. Uzanze uthenga imoto nganza. Vele nenwele zasolisa yabo. Siyabuthenga utshwala bizana uBarman. Ziyasolisa nenwele kuthiwa nje. Papa wena nesibongo sakhe singaqondakala. Ubhizinisi labo uphila sanda uphila kumeladle. Akadlile nganza kwethu. Uzoxoshwa lo emhlabeni. Uzoxosha ke serious. How ngeke the chatbot misimfishana nje. Yake misethu. How do you do baba? Siyaphila khehle. Oh, guys, we're going Omoda C7. Do you guys know that we have an Omoda C7 now? This is an Omoda C7, guys. Bugan Omoda C7. This car is still very, very new. If I'm not mistaken, I get umuntu la eThekwini who owns an Omoda C7. Isayintsha nje ifika izolo. Yintsha sha.
ayisho ukuthi yintsha as in like yintsha la ku-dealership yintsha ukuseba it's a new car adingeka omoda C7 if you know we had no Moda C7. Let me just show you guys. Kancane sizophuma guys. Bukani cute kanjani. Thank you. Yeah, so yami ke manje. Aningi ngiyazeni yona phela ibe demo yami. Guys, bukani cute kanjani. This is an Moda C7. Asivuleni. Ooh. Let me just show you guys inside. Just look at this. Look at the touch screen. Look at how big it is. My leather seats, azobani cloth. If you guys know Moda, this is a new design of Moda interior corner. Basically, the chairs don't normally look like this, so this is like a higher spec. Who was driving? Ibe driver yona. Yabo. Nice guys, so beautiful. Ugan, it has advanced features. Aircon yakho ilungisa khona lana. Na steering sakho multifunctioning. Antlalo khanya. This is an Moda what? C7. Yabo? Ha. Okay, guys, please look at this. Awuthi la. Awenzi ngeforce. Uyaqiphaza kuvuleki. Yachazela ke ngani zakwethu ozani nizothenga uModa C7 asidlala nazo nakho ke senginisizile bukani senginikhombisa imoto engaka drive umuntu ozosikhona umuntu ambone lo drive uModa C7 izombona ukuthi shuthi unamanga nje akhe okuzalwa ngoba akekho umuntu onayo. Hi. Akekho noyedwa. Umoda C7 osengikublock. Ngoba shuthi awusile. Ngizokublocker ke mina ngiyablockana izinto zakho nawe ngezinto esengimama uhambelani wena Guys, can you guys hear me? Kade ngicishe phela ngisakhuluma nomphathi. Ngiphethe ini case ya C7 baba. C7. Demo yami ethi mina C7. Bazayiphothi ithome zamanje. I'm sure. Mulibuze kuqala. Angekho. Wasembe sazolauncha phela imoto engisiya launch. Oh yeah, njenge glacier. Libonile ke guys ukuthi gorgeous kanjani. Gorgeous car. Gorgeous. Will never cost that. How much? Use malini lo osho njalo? Bafethu imani umphathi uzongithethisa la.
ukuthi ngihleli nani khona izinto engingazenzile la. So sizoxoxa ngizonibeka la sixoxe kancane sisahleli la bese-ke siyatsamaya esiphindele endaweni yethu yesigameko so njengamanje abantu afanele bakhulume nini guys ukuthi ningitshele kahle ukuthi ngoba ngesama ayekho umuntu ongazi ukuthi makuyisama kusuke kunetha imoto aniyithengi ngani nizohamba ngani ngisekumele kiwe emakhaya nizohamba ngani yileyo nto nje ngifisa ukuyazi akukho okuningi nganza kwethu asilwi trillion it can't be a trillion because umusa sengimblokile wayise kakhulu it can't be a trillion because Omoda C9 and the C9 is more features than the C7 phela guys sina C5 C7 C9 wanhlaloganya wanhlaloganya so into kanjalo nje ukuthi like i-C7 is between C5 ne-C9 so i-C9 ngoba i-higher spec yayo ngibloke kakhulu yazi lesanda ethi mina ngenza izinto zami nawe yenza izinto zakho muzongitshela ukuthi ngenzeni mina ngizokubloka mina guys I'm doing work ubani konje lo declined hey yeah ntombi yami khipha umkhovetsheni hey ishisa ngempela funa igani light anginayo hey ntombi yami khipha umkhovetsheni nginibuza ukuthi guys senza ama hairstyle kulo December nangizipha so angisekho kuma hairstyle manje ngifuna nonke nithenge imoto la ngifuna nonke donke bonke thenga moto mawunganayo imoto angazi mama sekuthiwa lehlile igoli noma lehlile itheku uthi wena uzokuthi wenzeni dilikile guys aboma ngabe sesihambe emsebenzini vele kuba khona izinto eziningi kumele uzenze. If you have a new car and you want to upgrade, how does it work? That means you want to do a trade-in, my darling. That's what the trade-in. So basically, when you are saying ufuna ukushintsha le moto nayo ukuze uzothatha enye. So siyayenza ke leyo nto la ekhaya. You take your car for valuation and then after doing valuation, you price it ukuthi okay, so ithatha ngale mali and then after that you say which new car you want, you know? So let's say ufuna like Omoda C9, mhlambe kadunani angazi nzo mhlambe dune i20. Obviously you're gonna have a shortfall lap because the i20 is less pricier than the Omoda C9. And if Google i20 is it a bad or a good thing? It's a good thing. Like it's not bad. Like it's not good. Like into nje mfethu eyenziwayo kuyenziwa nje in the motor industry kuyenziwa ukuthi if imoto kade uyisebenzisa and then awusufila ngathi mhlawumbe you've had enough, maybe you want to upgrade, noma ufila ngathi iyakumosha, you want to downgrade, you're more than welcome to do so. It's not a hassle. So you can just take my number and then contact me on WhatsApp usho ukuthi ufuna ukushintsha iphi imoto, ufuna ukushintshela kuyiphi imoto. Into eyenziwayo nje akuyona Nkosi yami. It's nothing like that, my babe. It's not bad. It's just you wanting to change your car, of which you can definitely do that. However, you must be ready ukuthi there's probably gonna be a shortfall. Ungicabuzele kuyikho after work ugogo wakhe. Ake kufana kugogo wakhe Nkosi yami. Ugogo wakhe mfana wami. Ugogo wakhe. Ethi phela ingane ezinogogo ziyahamba sisaleke thina. Yabona nje. Sisaleke phela sothini. But he's with his grandma. So no macabuza for you. Kade ngimfonelile nje emini elele. Cedric
Ongiprintisa izinto eziwu-3. Ongiprintisa izinto eziwu-3. 50 rand. The reason why I want you to print is because I want to do it all at the same time. That's the only reason. Kahle nje. Uza nemali. Faka imali uzobona, faka imali uzobona, faka imali uzobona. Haya maniki. Chomi, ngizokusendela kanjani kodwa lezi zinto? Oh, ngizokusendela ku-email. Just move your body. Cishe ngabuza ukuthi yiphi manje le moto. Kanti yi-Toyota Viz. Hayi bawazi wahappy-ke sesihambe. Wazo. Bani Brownell kanje. Service advice. Oh. Yo ngizomhambisela basi ngisenza lento. Le mfana vele benginikelani. Ladlala leya moto drive. Nisa ama-sweets akudayise kathi ngikublock ngoba uyakhapha. Ngazi uba ngithe akudayise. Abathuluka bathana. Olendlela kancane. Nyazisa umkhaba kuphela. Angizwa? Uviyo ujala ugaza kanjalo Nkosi yami. So you need all the documents like the first time when you upgrade, definitely. Because ideally you should apply la imoto entsha angithi. So if ukuthi credit score yakho isiyabheda, banayo right yokukunqabela ukuthi uthole upgrade. Bazwa happy bo. Uhlala konje. Uhlala. Service department. Yabo lapha reception service. Yes. So ufana nomuntu apply imoto entsha nje mfethu if you are upgrading. You treated like a brand new customer all over again. So if kukuthi your credit score isiyabheda manje ikhona possibility yokuthi ungayitholi leyo muntu wanhlalo khanya. Okay? So you need to make sure that your credit score is 100% all the time, darling. Ungathi hayi ngose ngitholile imoto uthi ngiyihlafaza. Zizokufela lapho. Guys, I'm going to Omod, Floyaga Omoda, okay? Because that side, what do we have? That side we have pre-owned cars. Then la my demo. Now my demo, this is what you call a demo. Ish akveli, guys, I don't know why. Eh? Ayanda. Arianda. What's this stuff? C7. Oh, I don't know. I forgot that guy's name. The one who got the pet. Every salesperson is assigned kusle moto kumele abe isile. Kumele ibe senjani? Usle moto kumele ibe senjani? I don't understand your question. Now guys. Oh my card. Oh ngifake cover wrong. Guys anisho ngani ukuthi aniboni. Nani send mali nithule nje. Ngifake icover ka wrong now. This is the flow. This is Omoda and J-Coup. So these are brand new J-Coups and brand new Omodas. Yes. Oh, unemoto assigned again. Kusimela bese idayisile hayibono. You sell everything. Guys, to those who are asking me what's in my demo, now I'm a demo. This is a demo. These are demos. This is a Extra, it's a demo. This is an Omoda, it's a demo. Yes, niyabona lento ngichazela ukuthi i-demo isukibhaliwe eceleni ukuthi halfway Omoda and J-Coup Durban Central. It's to demonstrate. Okay?
This is also a demo. You could see your value, but this is also a demo. This is a JACT8. You need to sell this car at this time. No, it doesn't work like that. It does not work like that. Cedric, uzophuma lena kule live ngoba nyangisile. Faka imali uzobona. Faka imali uzobona. Aya maningi. Ayi cheese. Ayi chicken. Ayi beef. Aya maningi. Ayi boyebo. You need to have a credit score of 611. 611 credit score and a very good credit profile, okay? Never been blacklisted. You're not under debt review. You don't have accounts with missing payments. You do not have accounts in arrears. Oh, Sasha hasn't sent me feedback on my approval. On your approval? Yeah, I've got a customer that got approved. So if feedback is to approve you? No, but like, be pre-approved. I was waiting for validations. Please, huh? Ay bongeke. Cedric, print, don't print la pen. Oh, shangani. Oh shit, and then I need to send it to someone else again to scan. No, I'm just gonna scan it to Sasha, but I can't scan it to her. Hi. Fanya mai wala na toketana. Check up the phone. Yes, if you're working in the sales department, you're obviously gonna have a target, CC. Oh yeah, nah. Oh yeah, nah. They're not working. Just a little pilani. Truth manje guys, angazi senza intensity. Spend the day with me. Ya pheli mali yami zanubhameni azongikhohlela bizanubhameni azongikhohlela bizanubhameni azongikhohlela bizanubhameni azongikhohlela we yalazi nje page lakhe chom yo Philani ngongisendele lento engiskene kweni Ngisende ku Uthe ushawuphila sana ngivela uphilana. No, angifakiwe laphayana so like Print. Uphila sana. Hayi manje abantu lezi copy act. Ngifodele ku email yakho noma Sa request njalo ngo57. Yikho shuthi mina ngisala la emsebenzini ngoba ngiqale ngikhamise request ngo5. namba ndawoni No, check hayi ndawoni. ngisacabanga. So check up. No viewing. Isikhona intombi yakho lapha endlini yakho? Ngoku manje. Endlini yakho? No isekho. Hambele indaba. Ngicela ukuthi sihambe nawo ngoba manje sengisuke ngasho lo live lento manje uzobona ngathi siyaplan ukuya ndaweni kanti mina ngifuna ukuyobona indlu. Oh, awusazebona, I'm relaxed. We have all the time in the world. What do you mean? Where Lokuzan, when Miss Ulasand Cash. Ayikho kusiza ngamafika nambuzo. hayi complex number. Umuntu mezongisiba bukhoma ngena nje Ayikho kusiza ngayo njalo. nami ngisazi. Mina ngizwa konke obuzama ukumbiza. Basi yena nje ukuthi abakwethu. Kuyini lo muntu bethu? Ubumnandi ngeke ngaka.
Yo, ngaze ngicela ukuthi uphilani susendile. Yes, I did. Ngikuziba ngamabomo. What did you say? What did he say? Awangimzangi, why would I ignore him? There's no need. Letha phela ngihambe. There's a budget and reports. Musuku kufunde. Yey, ngithe Poppy act wena. Guys, Nina, you guys do very strange things. Let me address this person that I just blocked. Nalo muntu obebuzile. You guys, nifika ningene la kwi live yami. Uyabona ukuthi uphila Sandu live. She's doing her job. She's, trying to be productive. Awubingeleli, awu-engage, uqhamuka usuzothi mhlambe it's ngenze example uphushenge. Mina kusuke kumele ngithini? Ngicela ukuthi ukuzwa ngani. You didn't greet me, you didn't say anything. You're just coming here to my page and then you're saying uphushenge. What am I supposed to do? You know, first of all, you have all the information you need on him. Because the fact that you're asking about him means you're following him. So why you're not going to his page to check and see what's going on with him? Unless if you're a person who was engaging and you were talking and we were talking and then you ask, who would say, how Phila Sandu Swanban move? Because we work in the same dealership. So if you're just gonna come randomly to my live, you see ukuthi uphila Sandu live kodwa nizobuza ukuthi uphushenge. Yeah, in the sense lonto kweni. Kufana nomuntu akufika uhlele ekhaya kini angasho nokuthi sawubona fika athi uphuma wakho. Kumele uthini wena hayi uma akekho ngoba nawe uzoba nakho lokho ukuthi ayibo abingeleli ngani pho like ngiya understand ukuthi ufuna lo muntu kodwa awubingeleli ngani. Ngola 1.7 noma 17k. I don't know, I think you made a mistake. I'm not sure, but please just clarify for me. Please just clarify for me if you meant to say 1.7k or you meant to say 17k and you are looking for a Raptor. 17k and you are looking for a Raptor. How am I? Mphathu sehambile. How am I zingifele? How am I? Guys, ngisathi ngiyosubmitha. Mphathu sehambile. Hawe ma ayikho into enje. Nangevula kodwa Sasha. Hey ma. Basi ngicela usubmit. Phathi submit. Submit. One open. Yeah, even on our side, Joe, I think the file that's in English same they put on the Nexus thing on. Yeah, no, I'll outside to that and I'll get it from you. Please, bro, thank you. Thank you. We did it! Sasha, don't kill me. Please don't kill me. Please don't kill me. Thank you. Still telling me a story. Awusangithandi. Eish, angazi bese uthi ngithini yazi.
Ubani wena? Oh, hey. Wamuhle klasani ngiyabona. Oh. Hello, my future. Hello, my present. I guess. Fanyakuthanda bo. Ngeke ukhona ukukhuluma isingisi. Asesikhuluma isingisi thina la. Angazi nje ngizwe kuthiwa ngizwe sikhuluma isingisi. Asesikhuluma isingisi thina lana. What's wrong? You break, you pay, eh? Let's take close it all down. Yes. Mr. Sealand. Oh, dabukela umuntu odeclineile mfethu abe esithi yena uyazithemba ubhatala konke mara akazwayo. Zonke the sessions are over, right? Then how do I close here, Cho? No, I must open them all again. Open all them at once. Oh, then Why ingathi une-anger? mean, Eh? And then over here? Angazi. That's too angry. What's good?